Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ubalisa ngomzima ababhekana nabo UBig Zulu njengamaciko endimeni yezokuncebeleka. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangiqala sijoyina leli khasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakandwandi Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngiyacela ukusilandele ku Instagram @zwide_media. Ukhala ngenzondo ehambisana nomsebenzi wakhe umculo wakuleli osanda kuba sematheni ngengoma yakhe eyashisa izikhotha kodwa yashiya umunye uza kwabo ebalisa. UBig Zulu uthinte inhliziyo zabantu abaningi ekhasini lakhe la Instagram ekhombisa ezinye zesithombe zala asuka khona ngempilo njengoba esephumelele emculweni. Uthe kunzima la umuntu omnyama uthanda uma ehlupheka abe inhlekisa. Umsebenzi esiwenzayo ogcwele inzondo kanye nezono. Ukuphumelela kwakho ukubizela izitho, inzondo kanye nenhlamba. Ubizwe ngawo wonke amagama kuqhuba kubalisa yena UBig Zulu. Eqhuba lo mculo ukhale ngendlela abantu abangenalo ngayo uzwelo ngemizwa yabo kodwa bewuthakasela nomculo abawenza. Uthe kulomsebenzi esiwenzayo abanendaba nathi banendaba nezinto zethu. Kunzima kuqhuba yena UBig Zulu. Uveza ukuthi inhlupheko yena uyazi kahle, yikho kwenza ukuthi ahlale elula isandla kubantu abaswele nabadinga usizo lakhe. Uthe la engiphuma khona eBackville ngakhuliswa yimndeni engingayazi. Kumanje ngila engikhona ngothando labantu engabazi. Kuchaza yena UBig Zulu ephetha ubonga abantu ngokulokhu bemeseka yize noma zikhona izingqinemba abhekana nazo. Lo mbhalo awugcinanga nje ngokuthinta abalandeli bakhe bebelokhu bemduduzo kodwa ngisho nabanye oza kwabo emculweni okubala uBlack Coffee, uDJ Shimza kanye nabanye osazwayo baphawulile beqinisekisa sona isimo lesi ababhekana naso njengabaculi. Beqinisa yena UBig Zulu idolo bebuyisa nethemba. Bafethu lezi indlela ezibhlungu endlela emangalisayo ukubona abantu bevukela umona uma uphumelela kokuthile okwenzayo. Ngizofisa ukwazi okuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambeke evidweni elandelayo.